amasente mina ozala ujwayele kabi uzokukhama amasente lawa ngamfaka wona Usuwazi ungibiza amasente mina namhlanje uzongazi namhlanje uzongazi asikhulumeni kahle zabantu abadala abadala ulantikulani yakho uzobusungazi kodwa wena uzobusungazi lalela awucelwanga mina njalo awucelwanga yimi uwe uwe wathi uzoyikhulisela ingane wena ngimiyeke phansi uma kuloko ngiyisa kuma ngoba eyishile for 3 months ishingane incane ukukhulu mina ekhaya kumele ngenze njani emakhaya kumele ngenze ngithanda kumele wena ngithande kufuna wena ukuthi ngibone ngathi umfazi oqotho kanti lutho utazo nje pepe oyi lesasifebe siwumfazi siqotho lesa wena uqotho lo okay mfethu chaza lokho okay mfethu make me understand anistetele kancane anistetele kancane mina nguneni wesibazi uzokuvala ngepama woza Lo hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwe-episode ejashayo ohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show njengenjwayelo gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN usuyazi manje ukuthi mekwangibona sokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo usamile umbuzo ngabe unenkinga ezithinta umjolo simele njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com kakhohlwa ukwenza nazi izinto ezintathu ezibale kakhulu which is to subscribe like and also share this particular channel ebizwa ngokuthi umjolo show sikhulekeni uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe ake sihambe siyobabona sibone ukuthi namhlanje ngabe umbhobho ubheke ngakubana sibangena Mina igama lami nguSibahle Zulu ngibhalele le show ukuthi izongixazulela inkinga phakathi kwami nomuntu wami Bokelo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje uyazi ke la sibheke indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo mhlambe nawe nje uhleli lapha yamahliphi inhlinini uyabona nje uthi hlekisana ihlomelene wena isikhathi somjolo woza la ngikusethe dlala usebenzisa ke email umjoloshow@gmail.com before siqale ishow yethu namhlanje ake ngikukhumbuze ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet ungakhohlwa ukuthi ke udownload i-app yakhe yakwa EasyBet register mase ke usebenzisa i-promo code yethu ebizwa ngokuthi umjolo that is UMJOLO eceleni kwami khona inkabi yami enginayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani izithola ila ngoba nje ubulizwe igama lethu silungisa umjolo mfowethu uyaphila mntaka baba mnandi kakhulu ukhehla lakithi mina ke mfethu nguMatifane ngiziteketisa ngokuthi I am the next big thing in South Africa ubani mfethu lo la eceleni kwami njengamanje uSquid awusuka madoda uSquid ngegama noma imali ikhona ya ne mfethu siyajabula kakhulu mfethu ukuthi uhloniphe ube nathi la ohlelweni namhlanje uzokhuluma nathi mfethu lana mfethu ngoba kunentokazi angazi wena uyazi kanjani kodwa yona iveza ukuthi nekwe relationship igama la intokazi uManzulu khona nje umuntu wakaZulu okunikeza into eshisayo amina othandana naye omaziyo mfethu futhi ukhona umuntu engixisana naye umama mfethu uhlala naye endlini okay uMazulu empela into yethu ihamba kahle so mfethu kulesikhathi nindawonye ungamchaza kanjani udadewethu ngathi umuntu onjani mhlambe ipersonality yakhe futhi umama nje uright unomoya omuhle then usupportive futhi entweni eningi ezenzayo usupportive uyabonisa ukuthi unesasasa lokuthi into yethu iyayibamba sure mfethu kulesikhathi nindawonye ngiyazi ukuthi emjolweni inkinga ziyaba khona here and there mhlambe nina nobabili uma ngabe niba nezinkinga nizilungisa kanjani inkinga zene zabantu abathandanayo ngabe njalo mhlambe mengabe ninokuxabana noma khona ukutheka amazeko okukhona ebudlelwaneni benu nilanda umuntu wesithathu usazofika azolungisa cha mfowethu cha siyakhuluma nje phela njengabo bonke abantu ke bathandanayo siyakhuluma nje sixoxe endlini silungise into eyinkinga ngalosikhathi noma ukhola ngabona ukhona kahle uyangibiza asikhulume siyisolve futhi ngiyabona akazi nje wabiza umuntu nami futhi angazamfaka umuntu wesithathu niyaqala nje ukufaka mina angazi futhi ingakho nami ngizothola lokuthi ahle yini wayengibiza
Okay. uma ukuthi uthe siney'nkinga ngazi Mfethu uveza ukuthi lo muntu uhlala naye endlini okusho ukuthi uhlezi unaye. Hlezi Kodwa uthola manje ukuthi nize naye la kwishow. Okusho ukuthi namhlanje nivukile nje kwa right. Hawu mfethu awazi nanokuthi ula cha phela ngibona ngingamboni phela uyeza mntaka baba khululeke usumjahile. akuthi phela mfowethu ngifanele ngazi ukuthi ngizwelini kahle yonke ngoba bona uma kuthiwa wabizwa nafo uzwazi ukuthi kungani. So wena ngokwakho umshiye ekhaya endlini and akakutshela ngalutho. Azisho lutho. Akakazi asho lutho. No. Eish mfethu. Hey niyayijola madoda. Intshonalanga. Mfowethu. But ke uready ukuthi umbone umama ukhulume naye. Cha futhi ngibindela neza. Yamuzwa usigwili uready ukuthi abone umama nami ngiready ukuthi ngibone umama. Perhaps bazohlukana mase ngiyangena. Ngiyadlala mfowethu. Ngiyadlala. Ungabusaya ndawo ke. Ungabusaya ndawo hlala la ukhona ngoba nje manje siyolanda umama simbeke la mase sikhuluma nabo bebobabili sithole ukuthi ngabe indaba yabo ihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. Khumbula ke asilungisi noma yini silungisa into elungisekayo bakithi. Khona ama relationships afika la ekhaya ubona ukuthi yabo le isifile vele mase kuthiwa yaqedwa yimina bengisukela. Asiboneke le namhlanje ukuthi iyalunga yini. Mengalungi futhi bakithi ukuforce yabo mfethu lento yokuloku uforce ke manje uthanda umuntu ongasakuthandi. It's a waste of time kwayiyona. Hlala la ukhona ungayindawo. Dadewethu kunjani? Hayi siyaphila kakhulu mntakama. Njengokucela kwakho nasi isigwili sakho la sikhona. Sifikile ukuthi sizokhuluma nathi. Nakube mangele kubafu ukuthi ufunani la nanokuthi nje uyitshela ukuthi wena ukushiya endlini awukho la. Mhlambe ke mengingabuza nje imibuzo embalwa. Kuwena umfowethu umuntu kanjani mhlambe personality yakho ungamchaza kanjani? Umuntu oright unothando. Uyanakekela nje. Yeah. Uright nje. Uright. So mengabe niba nezinkinga ke into ejwayelekile mhlambe ukuthi njalo meyabe nina nobabili niba nezinkinga nibiza umuntu wesithathu noma mhlambe niyayikhulumela nje nobabili nikwazi ukusolve inkinga yini ngaleso sikhathi? Hayi cha kuyaqala sijwayele ukusolvela thina. Yeah. So yini mhlambe le yenza ukuthi namhlanje uzodecide ukufaka omunye umuntu? Ingoba bengingakhulumeki naye noma bekuyinkinga ukuhlala naye phansi ukhulume naye? Ngazama ukukhuluma naye. Kwayibona ukuthi akanginiki impendulo ngalokho mangimbuza uvele ahamba endlini. Angishiye kanjalo ngikhamisile. Okusho ukuthi akaqali manje ukuthi azokwazi ngalento okhuluma ozomtshela wona. Wakwamtshela ukuthi uyayibalekela. Akushiya ukhamisile mama. Hey, ukushiya ukhamise emlomeni kuphela nje. Hey, yabona nje mfowethu. Uyenzelani lento yenza mntaka baba? Yini into yenza? Suka nawe endlini. Wena ungitshela ukuthi uzongibizela kulama shows akho uyathula nje. Yini manje usuzothula zonke indaba zami kulabantu labo. Futhi uthemba bona okudlula mina. Indoda yakho ulala nayo endlini imini yonke nobusuku bonke. Bekungiphoqa ukuthi ngizela ngoba ngizamile sivele ukukhuluma nawe. 2 weeks back sikhuluma lento le. Kunaloko vele ungishiya uphuma endlini uhambe ungangiphenduli. Ngoba ufuna uku-understand nje awufuna ukuthi. Ayikho into engizoyi-understand kuloko. Njengoba ngibhalele le show mhlawumbe bazosinika isixazululo. Ngoba wena usukhuluma noma ingane yakho nje efonini. Mina ngingazi lokho ngiyitholele mina ngibambele mina ngokwami. Kufanele ngithini ngoba phela ngichazele nakho ukuthi usuke buza ngengane nje. Ngithi akahlala nengane ubuza ngengane usenengane namhlanje. Unengane namhlanje. Cha phela ingane ayishiye na 3 months unengane namhlanje. Ingane yakhe. Unengane namhlanje. Lengane kuyimanje ikhule yazi ukuthi yimini uma wayo. Lengane yazi yimini uma wayo. Ayazi sinesinye isiqebereshe ke manje silapha emgaqeni esuma waso manje singasazi nokuthi besilala sidleni. Ebeka nosilala idleni lengane le. Lesikeberesho ngitshela ngaso
besazi singanilalindeni Ufuna manje ukuthi-ke manje lokhu sinqathisana ngamazwi-ke phakathi kwalabantu laba-ke. cha Bese iyangicasula lento iyangicasula lento le kanjani Why singayikhulumi endlini? ukhuluma kanjani noma ingane Uyambalekela nje endlini angithweni uyambalekela endlini kanjani noma ingane Ngiyamchazela mfethu kufanele kuze ngithini kanti mina. Uchaza uthini yini oyikhuluma noma wengane engahlali kuyena Baba musukumba. hayi ukhulumani umbuzo hayi walwa manje ulwelani uyalwa wena noma ukhuluma noma wengane Vele naniqhamuke nodwa nina. Wena baba ukuthatha kuphi ukuthi intombi yami. Manje ukuthatha kuphi ukuthi intombi yami wena baba. Ukuthatha kuphi intombi yami lo ezoqhamuka nayo sizekhiphe emotweni. phendula umbuzo Thatha kuphi lo? ngikuthathani ukwenzani mfethu Ukuthi niqhamuke phela iqhamukanga nami lo muntu lo akasuki nami endlini. hey nama akasuku nami Wena uthi amadoda akho la. hayi kanjani manje Kazi ngifana nawe mina. Hayi, Kasifana kanjani, nawe man? ngizona isifebe. Ungathi uma usifebe sinami Oh. ngisifebe Wena yezo. ne- Angifani nawe mina angifani nawe Cha, uthi nje. ngiyajwayeleka. Kwenziwa yini wena kunezithombe eziyoview once lapha ko WhatsApp noma ingane yakho? Ufunani? Izithombe zani Ufunani? lezenisendelana Ufunani nazo? ko-WhatsApp? Izithombe zani lezenisendelana Ufuna ini zona? ngoba Once. ngoba iy'thombe WhatsApp kanti ohamba ngeke ngisakwazi ukuthi ngibe mina Kumele ngenze njani? Hayibo. Wena masilela lapha ngise ngizumeke qinqinqi nefoni wena qinqinqi nefoni ngise ngizumeke Abantu bomsebenzi, abantu Awungithinti bomsebenzi. nokungithinta wena. hlala phasi Awungithinti sisikhulume nokungithinta wena ngise Manje, ngizumeke mana, ungangithinti. mana, mana. Wena ubhizi Sesokhuluma nefoni. ezenkonzo zasekamerweni, izinto zasekamerweni. Yangicika Eh, lento. mamfethu. Wagcinani ukungithinta wena? Wagcinani ukungithinta? Kahle-ke mami. Wena nje mase ngene embhedweni ubhizi nefoni wena. Busy nefoni ukhuluma wena, noma ngise wengane ngizumeke nefoni. owayilahle na 3 months ngizwe lokho Uzomthinta kanjani mina. umuntu njalo pe njalo pe induku eliziwe. Usengupepepe namhlanje. Useke. Mina nguneni kakhulu nguneni uthi nguneni mina lapha ku WhatsApp. Nguneni mina. Hayi Nguneni namhlanje. okay Mazulu Namhlanje nguneni namhlanje. Nguneni ubonga ngani? Mazulu Hayi ngibonga ngibethela ngasimba wena ubonga ngani wena? Ubonga ngani? Ngiyacela, Mazulu. Nguneni mina namhlanje kumangani yakho? Nguneni lesajwethe mina manje. okay wena lalela ke ngicela uhlale phansi Angeni umuntu wakho Awuzokhuluma msaboneni. mfethu Nguneni mina. ulalela Nguneni phela nguneni. Nguneni mina. mfethu hlala phansi ngiyacela Angidedele ngifuna ukuyihluba le ndoda ngifuna ukuyihluba aningiyeka uyancika hayi uyancika Ngizongijwayeza nawe umuntu wami. Ngizongijwayeza nawe Ugcine ngesifebe izimpendulo lesi. mfethu. Noma usagibele la ikhanda lami kanti fanele uyaqala ukugibela ekhanda mfethu because manje usekugibele kakhulu why wenze ngathi manje angithi nina ngithi abani angithi uyazi kahle mina ngizongibamba. abani Ungakhuluma kakhulu ngoba wazi kahle ukuthi indoda yakho lezo Nisenzelana Uyenza nana lo bengivikela nje. Uwenza nana lo bengivikela manje. ungenaphi manje Nawe umnyamana wena la uyambamba nje ubambelani wena umbambelani. mina nawe Umuntu wakho indoyo umbambelani. mina nawe umuntu wami kunani pho usungisuka mina nawe Yazi bafuthi umuntu wami namhlanje hlala phansi yena shapha uzongihlonipha ngathatha usana lwakho Okay. nawe ngakwamukela ngathatha usana lwakho luncane lilungaka 3 months ngakwamukela nawe nosana lwakho okay sisicela uhlale phansi Ngaqinisa ingane yakho, siqoqeni ngaqinisa kahle ingane njengabantu abadala nawe mfethu ngaqoqa namhlanje uyasebenza uyabhampa unesikhathi sokusendelana oview once nomama wengane uyabhampa Yo, okay, uyabhampa namhlanje udinga impama nje. impama Uzoyifaka, yani impama uzoyifaka la. yani mfethu Uzobona Ungibizela Wozala, uzobona uzala. Uzala ngijwayela amasende. Uzala, ngijwayela ngijwayela kabi. uzokukhama amasende lawa ngamfaki wona Amasende Oh. manje. Usuwazi ungibiza amasende mina yimi amasende. Wena uzongazi namhlanje. Oh. Uzongazi. asikhulumeni kahle zabantu Usubuyela abadala lwantikilani yakho uzobe usungazi kodwa wena. Uzobe usungazi Lalela, ubuyela lalela, lapha. lalela awucelwanga mina njalo. Ubuyela lapha akadoti wena Awucelwanga yimi ukuthi ubuyela lapha akadoti. uwe wathi uzoyikhulisela ingane wena ngimiyeke phansi uma kuloko ngiyisa kuma ngoba eyishile for 3 months ishingane incane ukukhulu mina ekhaya. Kumele ngenze njani? Kumele ngenze ngithanda, kumele ngithande. Ngifuna wena ukuthi ngibone ngathi umfazi oqotho kanti lutho utazo nje pepe. Oyi lesasifebe siwumfazi Scott lesiya Okay, lesasifebe Wena uqotho lo. okay mfethu chaza lokho okay mfethu make me understand Anistetele kancane. Anistetele kancane. Eish. Mina nguneni. Wesibazi uzokuvala ngepama. Woza nistetele. Ungidedele futhi.
Ngidedele bhuti manje. Ufuna ukubanjwa yi-bodyguard lakho leli. Ngidedele. Ufuna ukubanjwa yi-bodyguard. Baba mnyeke na umhlabe ngepawa mina Woza, woza la. Hayi, Woza. asiyigqugquzeli mfethu i-GBV le Woza. ekhaya. lokho manje banjwe ngathi manje Yena, kuba ngathi manje manje ukuthi ngishange manje ethawule silima. endlini. Cha miyeke baba. Manje silima Ngifuna umshango lapha ngidedele mina. ngigadi- Ngathi manje mina endlini So, ngifuna ukuthola ithawule emanzi-ke manje. Nguneni mina? Thenga amaphempasi yonke into mina. Yonke into. Ezebona ukuthi nguneni lokho sikhuluma ngoneni ubefunani efonini yami. Ubufunani efonini yami. Nanto enyenyisa kakhulu ufunani efonini yami. Jwayela bengifunani efonini yami. Ufunani efonini yami. Kade angithandani nawe mina. Manje ngothandana nami kusho Manje ukuthi ngifuna ngenze njani ongasanginaki? Angisembhedeni osanginaki wena osangithinti. Osangithinti wena embhedeni. ngiphume emsebenzini ngikhathele. Hawu ayishona leyo msebenzi athona usubuya ngo-8. Kodwa emsebenzini uphuma ngo-3. Usune-overtime wabamba mina engingabazi. Webafa awumiyeke bafike ngathi. Nama-overtime wabamba Okay sibahle engingabazi. ngicela uhlale phansi. Wena unama-overtime engazi wabambayo wena. Wena ungena u-6 emsebenzini kodwa ubuya ngo-7 manje uhamba. Mana sibahle. Ngifuna Wena ubuphuma ngo-3 emsebenzini kwenzakalani? ukuveza obala ukuthi unjani mana. Mfowethu. Njengoba umuze ekhuluma ngama-overtime ukulawo ngabambayo lo muntu lethi angibuye emsebenzini. Lo muntu sakhuluma naye ukuthi kufanele ngithi ngiyokwenza something kubo nje bahlala naye la uthi kubo bayacomplain ukuthi uhlala nami ukipikile. Okay ngathi mina it's fine vele ngoba vele into yethu vele sibambisene siyaphambili ngiyabona ukuthi into yethu sibumbene. Ngathi ngizohlanganisa ukuthi mina ngiyovela kubo. Njengoba ngenza ama-overtime nje ngizama khona ukuthi kube khona Utshele ba, utshele ba. Utshele ba. manje ngoba umuntu owesifazane Imali overtime utshele ba, utshele ba. Ngathi ngiyayibeka nje fanele ngiyibeke. Ngibuze kwenzoyidla. Iyona leyo ohamba Uzoyidla. uyolala naloya nondindwa la. Wama ingane yakho iyona leyo ukhuluma lo ma overtime mhlawumbe wena. Okay sibahle. Okay sibahle ngicela ukukhuluma. Mfowethu ngiyayizwa into oyishoyo and it makes sense. But ke awusenze mina noSibahle si-understand ukuthi yini le kwenza ukuthi ingane ihlala nani noba u2 kube khona izithombe enisendelana zona nobabili noma wengane nisuke nisendelana ini nakhona ngo-view ones. Usuke ufuna ukubona ingane ngithi baba. Ingane- Ithombe sengani zibu-view once. And futhi Ithombe sengani zibu-view once. akuzona iy'thombe ezisuka kuwena ziye kumawengane izithombe ezisuka kumawengane zize Hayi kuwena. Sokuyimina engisenza silima mina iy'thombe. wangenza isilima mina. Ngisengisendela iy'thombe zengane bese naye mhlawumbe Wangenza uyangisendela-ke futhi isilima ukuthi mina. phela-ke uyabazi besifazane-ke. Wangenza Mfethu. Siyangisendela ukuthi usemuhle kanjani yonke into engathi ishule uyabazi abantu besifazane ngeke ngizothini mina. Wena usendani wena? Wena usendani? Okay uma wengane usendawo ukuthi yena usemuhle kanjani ngo-view ones. Wena usendani? Mfethu usenda itotolozi? Usendani? Hayi bo Yilo leli mfethu. ngifuna ukulikhama lona vele lelo. Sibahle. Yabona-ke manje Ngoba nangu into esixabanisayo. wena, Wena wabona abantu wena. bezaba wazwabona. Angithi Ngiziwabonaphi u-view ones? Indaba kubu-view ones. Indaba ku-view ones. Angithi uyafihla. Usuke ngafuni phela ukuthi Uyafihla. ingane yokuba ney'thombe zengane ephosta iy'thombe zengane engayikhulisi. Ngithi ingane ikhuliswa wena. Uyisendelelani kanti phokani futhi Ngizongenzela ukuthi uyisendelelani abuke kuphela bese kuyanyamalala. Mfethu Ayikho mina yabona mfethu ngikubizela ngoba ngifuna silungise yabo ngifuna silungise iphutha elenzekile angimazi unjani uSibahle wena omazi kangcono but lo muntu lo ukuthathela ingane yakho ina 3 months wayikhulisa wayinakekela then manje wena so uphindela kuloya muntu futhi ukhuluma naye every day phambi kwakho uSibahle andawulibona iphutha lapho zonke kunini wakho. ukuthi lo muntu la ngithuma wengane angisikubalekela lokho ukuthi ingane yakhe yena wazala ingane. So kusokuthi mina mefuna iy'thombe nami ngise isicefe mfowethu ngilokho engibelesela Ukuthi kunini iqhamukaphi ukuthi kunini iqhamukaphi ukuthi kunini mina. Angiyeni umuntu akho kunini iqhamukaphi lokho. Ngaze ngeke Uqhamuka ngikubonile efonini yakho. Ngikubonile efonini yakho. Fanele nawo Wasi kunesitafu esunini mina lo. Uneni mina uneni. Mina uneni lo. so kahle kahle wena mfethu usamthanda uma wengcosi yakho at the same time uyayithanda futhi lengane kananga umuntu engithanda kodwa manje indlela enza ngayo nakanti iyangithusa. Ngithanda kanjani umthanda kanjani umbiza ngoneni ungafika ukuthi umuntu ngisebenzela ukuthi ngiyosebenza nga-off ngisebenza ukuthi ngiyovela kubo ngifuna kubonakala usiyamsana siyenza kancane phela bazongala ngoba kusongikhathele utheni wena uthe njengoba usebenza angithi uthe wena njengoba usebenza unga-off angisho ukuthi ngisho kusho wena akusho ngoni wena
Usungenza nini? Usungenza nini? bafuna usungenza Angithi indlala le ngenza kibe nolaka kuyimanje indlala angithi le ngenza kibe nolaka. Okay. Indlala la le ngenza kibe nolaka. ufuna mbamba ngifuna ukemtoboza Ngithinta. ufuna lokho kutoboza nje Ufuna kona vela usangitoboza. Negazi izonyakaza kancane ngithinte futhi. Negazi. Hayi waza ngikuthinte mama. Ungijwayela kabi wena, ungijwayela kabi wena. Uyangijwayela wena. Hlala phansi mama, hlala phansi. Ufunda ungiqonde wena ungazi namhlanje. Wena ungazi kabi. Selithambile nkosazana. Hayi bo. ungalokhu umbamba Uthe ufuna simehlise umoya. Abangibamba, ungibambe wena. Ngaze ngibanje abanye abantu besilisa ngoba ungibambe wena. Awungibambe wena ngithi. Angangaziphatha wena la. Kanjani ngehlisa umoya? Angaziphatha wena la. Kanjani mfethu? Awungibambe ngeke, awungibambe. Wena ngithi abangibambeke bona. Fanele ngijwayela kabi nonke la. Ngijwayela kabi Manje uzokwenzani? ngijwayela kabi lokhu ngibamba lo muntu ethi umuntu wami. Mina mfethu bengimehlisa umoya. Uthe umama ngimehlisa umoya. Bekumele ngenze njani? Hlala mama ncika mama. Hey mfethu wena mfethu hlala lana mfethu endaweni yakho hlala endaweni yakho nansi indawo yakho wena nansi indawo yakho Manje into soyilungisa le. Into soyilungisa le. Uyasazi sifeke. hlala phansi yini manje Solungisa lokho. lo muntu mfethu ubevukelwe umoya ngani Ngizolungisa ngempela. Ngizolungisa. ubevukelwe umoya Usomthina amahlombe umuntu wami. Uzomasaja. mfethu yini ungimasaja mfethu Nomsimbi uyathuka. Uzongilethela amatekisi ima ufuna ngibuke mina phambi kwami amadoda ngimasaja. ufuna ngimmasaje mfethu because ngimmasajanga ngimhlise Angithi nawe ayibuka ithombe zami ingane yakho. Angithi ayibuka ithombe zami ingane yakho nawe. Angithi nawe ayibuka ithombe zami masaje futhi. Angithi ayibuka nawe ithombe zami ingane yakho. wena nje Buka mina ke kusho wena nje uthi ngimmasaje buka mina namhlanje. manje ngibhizi mfethu ngimehlisa Angizodlala phela wena. Mina ke namhlanje buka mina. awuhlale phansi mfethu Wena manuthi wena. hlala phansi Usuka phela hlala phansi nawe ngizodlala Wena phansi. manuthi la fonini yakho buka mina ke namhlanje. Jwayela kabi nasigwila ngijwayela. Jwayela nasigwila. Jwayela kabi. Ngiyajwayelana nje la. Jwayela kabi. Ubhekezela umuntu wesilisa nje. wenze njani mfethu Unje kanti. Wena ungalokhu kwenza into yakho nakho izigora zakho, themba izigora zakho le. cha ngibuza ukuthi wenze njani uyazama ukuthi umuntu engelutho bese uzomenza umuntu bese ekwenza kanje. Usukhumbula lesa sifebe wena manje. Cha. Usukhumbula la muntu okulaxaza ke ngane. Esibani. Usukhumbula yena. Esibani. Nawe lo uthezolo. Angwenelisi Kodwa mina. manje ubhizi. Oh angisangnelisi wena. Angisangnelisi mina. Awumeke sithi mina angisangnelisi mina. Angisangnelisi mina. Kuba nginelisi ngabe ngingaphandle ngabe ngihambile ngabe usayibona. Awukho ngaphandle nje ubele lapha uma ingane awukho ngaphandle ukephi. Uma ingane siyakhuluma efonini phela sikaze sihlangana sikaze. Buka sikaze. Ukhuluma ini indlela ukhuluma ini nize nisendela no viewers Ninqunu nina. Uyibonile yini ithombe? uzoyibona kanjani viewers Ngizobona kanjani ithombe kuyi-viewers? Ngibone kanjani? Ngibone kanjani? Yini indaba kuba viewers? Yini kuba viewers? Sengivele shuthi ithombe enqunu vele lezo. Ithombe zeni vele ningagqokile lezo obvious. Yabona nina emhlabeni fundisa fanele niyalalana ngithi nilalala khona efonini. Inyoka fanele kufundise. Sendelani ithombe niyaqhanelaniswa nini? Niyaqhanelaniswa nini? Niyaqhanelaniswa nini efonini nomunye aqhanyele nibe right. Mina la embedeni ngilele mina. Ngilele mina wena ungithinti wena. mfethu mina mfethu ngifuna ulungisa i-relationship yakho wena uyenzelani into wrong uzothi angimenzi lutho mina umenzani okay umenzani baba umenzani ngisuke ngikhathele ngingasebenza kodwa ukhathazwa yini alipheli iviki singenzanga alipheli iviki singenzanga Wesigwila ngiqale ukusebenza wena. Uqale ukusebenza ntwana nje ubusuzu ukhathala manje. Uqale ukusebenza wena nti. Uqale ukusebenza. Ubungakhathali nje. Ubungakhathali uyakhathala manje. Ubungakhathali wena uyakhathala manje. Usangizwa ngisekho mnandi. Ngiyabanda mina manje.
awusangizwa angisekho mnandi mina angisekho mnandi ngoba bengazi bengizele into le bengize ngize mina la bengize ngize ngoba ngazi nazi zizokhuluma nawe usuzile uthe sokhuluma usulana-ke So uzongibukanisa lezi igora lezi mama wengane yakhe mama wengane yaSigwili hlukana noSigwili uSigwili unentombi yakhe vela sithandana noma kungalokho uMazulu wakhe amthandayo sihlukana naye uyeke ufonela uyeke lutho la ngitshele mama ukubhalela abantu laba nawuyeke lokubhalela abantu ngizoyeka nami oyeka lesisebe sakhe yeka lo mayengane ongasili khona mayengane ongavela lahle ingane wena uzowuyeka lo msangano bese wenzayo yabuya namhlanje thunengane yena bese khuluma nawe eceleni cha sengisho ukuthi lo msangano wenzayo ukuthi uthi kwi-relationship usendelana ama-nudes nabanye abantu abangekho nabo kwi-relationship abakuhlukumeza futhi wena futhi ukuthi noma-ke phela kodwa-ke phela-ke yebo iy'thombe kodwa ngamsele iy'thombe zengane yabo mfethu wena ucathi siyingane mfethu yazi ucabanga ukuthi siyingane okay-ke hayi uqamba amanga Sibili kulungile-ke sibaba wena mayengane yakho mayifuna ingane indaba ungamkhulumisa Mana ngikhulume ingane phela, ingane phela indala iyawazikhuluma ingane indala Ufuna ukukhuluma uthi indala kabi nje ingane indala uthe siyalungisa ngithi sengifuna ukuthi silungiseke nje ufuna ukusilungise noma uthi wayizala mina bafo lapho into ebengiyifuna mina bafo ukuthi uyazi mfethu ukuthi umuntu umthanda ezothi mase ezokwenza into embi ekugcineni iyasala inhliziyo noma inhliziyo ingasamfuni ayisamfuni sixolile yadlula ngoba isekhona phela usibali kodwa lento isasele lento leyo ukuthi wangenza into embi so nawe ufuna ukumenza into embi nami ngifuna ukupheya nami kahle ubuzopheka kanjani upheka ngani upheka ngomdabazo uyahlanya inwele la ekhanda lakho uyasangana besingazulu kodwa ngithi ngifuna umnikeza noma mawele bese uyasangana uyahlanya phina zohlele niyamusa uzongiphathela sibuye sizogadile nene mfethu hlala phansi uzongiphapaza wena mfana kumele bezogadwa mina ungazongichaphaza mina Hayi, bafethu. mina lezo ingane hayi zogadwa cha uyena bezoyigada pha ngithi njengoba nawe wakwagada yiphi angijona ugada ingane abe fana azwe fana azwe nokuhlushwa ingane mina ngithi ngilwela wena iziphi ngithi mina ngilwela wena iziphi yiphi ingane wakwayigada ngithi ngilwela wena iziphi ukuthi yena naye ugada ingane naye ulwa ngento yami ngizofika lapha ulwa ngani ngepipi lami uyahlanya abe uyahlanya ulwa ngani ungazongibhedela la mina nja yami angazi uphetheni kodwa uphethe inkunzi malanga mekwazi ukuthi ipipi lakhe hayibo ulwa ngani cha kodwa mama kodwa sixatshiswa abantu la xatshiswa abantu la Xaxaniswa umuntu Wena wedwa ufuna ukukhuluma uma usho ukuthi ingane unganelisekile. uxabanisa abantu uma ingane yakho uxabanisayo mfethu phuma ngimawengane ufocus nanga umuntu wakho uphelele uright uyashisa ngimzwile ade ngimbeke izandla phansi ukhulume nami angijabona-ke manje Ayi. angijabona-ke manje baba kwenzeke iphutha Cha, wena ngiyaxolisa Sibali, futhi ngalokho hayi futhi nawe wena nawe sibathi usulokhu ukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo nawe ufuna ngikhuluma kanjani because ngiya-understand okay ngiyabona ukuthi ube wrong right jabulisayo kule nto le ngiyabona ukuthi ayikuphathanga kahle lento le yenzeka ukuthi ngixhuma noma wengane kodwa-ke nami ukuthi uzungise bengifuna ukwenza ngonyeni pho iyona nto enginyanyisa nyanya ngicikacici leyo ngiyaxolisa so ngicikaci ngiyaxolisa mama yini manje siyakuguqisa la kuqala uxolise kumama Ngakithi, hayi Xolisa. uzoguqa-ke namhlanje na xolisa kuqala uxolise ukuze sibone ukuthi u-serious la kuqala uxolise kuqala thina umuntu simbona mfethu ngokuguqa ukuthi u-serious Mazulu isho ukuthi Mazulu noma ukuthi cha ukuthi bengisana la kodwa ngiyaxolisa ngiphinde manje uma ngisuka la sofika ngithi inamba yangu ngithe kwami ya mina futhi abantu basekhaya uzobanikeza inamba yakhe entsha kodwa mama awukulungile kodwa-ke nami wangithibisa nawe uzongixolela uma uzongithibisa nawe uzongixolela mina ngixolela qala nawoza-ke sibone phela ningacabisani ningasenzi nje kanjalo nizocabisana endlini hlala phasi mfethu. Hayi. ngisolile lesigora Hayi. kade ngisolile lesigora Hayi. Hawu.
nifika la Ukuthi niyaxabana ngiyamfuna umuntu wami. nifika la Mina niyaxabana ngiyamfuna niyaxabana umuntu emva kwaloko semengabe sesikhona la senisinekubala nisenze yini ngiyamfuna umuntu wami. ngifuna umuntu wakho Vuma ukuthi ngifuna umuntu wami. hey mina meyasekukhombisa intombi yami mina Letshebe yakho ungabona le. mina ukuthi mina nje ngeke mina Letshebe ngifuna yakho abantu ushaye ngihappy phansi. la ngikhona Ngishaye phansi ngeke ngimshiye. ye uthi uzokushiya yena Nami ngeke ngimshiye. Ngikubonile usubeka izandla lapho ukuthi uyamfuna vele wena. Ngeke ngimshiye. yazi Khohlwa. kuthi angufaka usawoti la manje mfethu ngiyamcabangela Ngeke umthole lo. Buka. Buka mamadla, buka ngibuka kanjani uyamamatheka. Buka. Uyamamatheka. kodwa nje yami Yamfowethu. uyashisa umama wakakho Ngathi ambona kanjani. ungakhohlwa Ukubiza isigora sakho lesimase somaliza bese ufuna ukubona ukuthi wabe uthi usile wena. ngicela ni subscribe ngikephi bafethu Wena wawusindela wena mama. subscribe ulike ushare channel yakho Umjolo Show silungisa umjolo igama le channel ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN siyabonga kakhulu ukubukela kwakho